abantu ufuna uyenza vele uyiyeke ngeke uzulunge. Ngeke uzulunge. Imani angikaze yabona ngisho ngithi ngithanda abantu besifazane. It means i-strength sami siyaningana nesakho. Lento ecabanga ukuyenza vele uyiyeke ngeke ulunge. Kanti angikaze nifinyelela ekuthenini nisempedeni nenza izinto zabantu abathandanayo nobabili? Cha. Angikaze? No. Angikaze ngize ngimvumele. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le isibiza ngokuthi i-Love Back. So ubhuti njengoba ngibhalelile, kuyacaca kabanzi ukuthi ufisa ubuyelana no-person akade ethandana naye, kodwa ke uzosilandisa kabanzi ukuthi bahlangane kuphi nini kanjani and bahlukaniswa yini. So asike simuze ukuthi ngabe usiphatheleni. So yebo usizwe njani? Kunjani? Ngiyaphila nami. Uba ibhuti sibonga? Xulu. Yebo. Alright, kuphi ngokuhlala? Ngokuhlala ngisemzimkhulu. Emzimkhulu? Ukhulele khona vele? Yebo ngikhulele khona. Oh, alright. So la eThekwini ufike nini? Ngifike last year kwakuJanuary. Okay, mhlambe uze ngokumsebenzi o isikolo? Bengize ngomsebenzi. Okay. So ngicela ungilandise kabanzi la uqala khona ukuhlangana nomuntu obewuthandana naye lo ufisa ukubuyelana naye. Yebo. kwakuDecember 16. Shuthi ngayikhiphe namajita siye beach. Okay. So ngahlangana nolwandle gadi. Lentokazi ngathini engakwazi ukubhuda. So ngangithi ufuna ukusiza lapha nalaphana. Kwasho ukuthi sithebe sithi kwasikhonethana ama feelings. Okay. So sasixoxa sibhuda wayisho inamba then ngayibamba ngekhanda. Ngekhanda. Hayi ngizomthandile. Ngangithathekile. Shuthi okay savalisana mnandi then ngayithatha inamba nge5 fonini ngamfonela saxoxa then kwamamba isikhathi sabonana sakhuluma face to face. Kwaza first nini gcina sesithandana. Okay. Mhlawumbe ngabe usisi ubuya naye emzimkhulu noma wahlangana naye la eThekwini? No, ngahlangana la eThekwini. Oh, okay. Yeah. So uthema umbona wawusumjwayela nje ukuthi nagcina senithandana ube umuntu kanjani personality yakhe nje makuthiwa uyamchaza ungamchaza njengosisi onjani? No, intombazanyana ehloniphayo. Okay. Ngokubuka kwami and ufundisekile. Uyawazi umuntu osilisa ukuthi uphathwa kanjani, uhlonishwa kanjani, ikuphi la kumele ekwenze, ikuphi ngamele ekwenze. Yeah. Nithandana iminyaka emingaki noma isikhathi esingaki esingakanani? Ayikube isikhathi esincane. Kube isikhathi esincane. Niqhathwe yini? Dadwethu bengase ngikubikele lo daka elingiphethe elingibambile. Angazi ukuthi ngachaza ngithini. Shuthi le emzimkhulu nginoma wengane. Oh, okay. Yeah. Uma wengane sahlwana naye ngenxa ukuthi belokhu ngixina intweni lapha nalapha. Phinde futhi ngapha ebuye ngijolele. Oh, okay. So unongifonele ngicela imali ngihlupha indaba engane. Thola ukuthi ngisanda uyifaka imali ephinde funa enye imali. Okay, mhlawumbe ngabe yena uyasebenza uma ngani? No, akasebenzi. Kodwa kubo ku right nasekhaya ubaba yawazi uyifaka imali nami ngiyawazi fami kube khona into engitholayo. Mhlambe nje ngenyanga umfakela imali mhlambe engakanani? 1.3. 1.3. Yes. Oh, all right. Sure. And kudlula isikhathi singakanani aphinda afune imali? Ngicabanga ukuthi 2 weeks mkhulu. Aphinda afune. Phinde funa imali. Okay. Because ngasho ukuthi mfethu uma uthi ufuna izinto ngitshela nje. Uqondile ungasho ukuthi ingane warawara nani. Because mengibuka lento yabantwana iyaqhathana kakhulu because thina abantu besifazane iningi lethu hayi sonke but iningi lethu sinakho ukuthi sicindezela obaba babantwana sibafuna imali engazuthi abantwana bazalwa obaba kuphela engazuthi thina sibazali kanti kufanele kube ukuthi okay fine shuthi relationship ayiphumelelanga asikwazanga ukuqhubeka sithandane but umntwana owami now therefore
kufanele sihlangabezane, kungabi khona umuntu ocindezelwayo engazuthi ingane yakhe yedwa. Yes. So niqhathwa isimo sama wengane ke. Mawengane nje kuphela. So uma wengane ubelekho efona noma ngabe kuthiwa unaye usisi. Okokuqala wayivika kanjani lonto? Okokuqala ngafa kubhanoyi. Okay, ngakhuluma naye usisi. Okay, awehlisa umoya. Kwa right yonke into. Wahamba isikhathi looking hlupho. Wathi okay ngoba bekuxina nje indaba engane ngizokulekelela. Shuthi ke bengisiza ngemali ukuthi benganayo imali engisithi nazi izinto zengane. Okay. That's why ngithi umuntu right ngobani abantwana yabathanda. Ingane yami ebenza sengathi yakhe because bebuye ipost like wallpaper yakhe bukhona yona. Ungana nomntwana? Na 6. Na 6 awusikhulile. Okay. So kwahamba ke isikhathi mhlambe wakhathala noma kwenzakalani? Wavele nje washaya voice note then wangiblock. Mhlambe mawusayikhumbula ivoice note yayithini? Ivoice note yayikhuluma ukuthi mina ngimele lento yama wengane yakho nani because asazi ukuthi uthando lwethu kukanjani. Yo. Hayi mina ngiyazi lento. Mawuthi bekuwumuntu o right waze kwajika wakhathala shuthi ubexina ngempela boma wengane. Abengihlupha. Bengihlupha. Mhlambe ngoba uke wazama ukukhulumisana naye ukuthi kangakuqini kangaka. Yes ingane inemfanelo zayo understand lokho but kulokhu usunomuntu phela omusha othandana naye. So ngabe mhlawumbe uke wazama ukukhulumisana naye wamchazela ukuthi at least kangabe sekuqina kangaka kakhulu aze kuphazamise kulomuntu othandana naye. Ngihlezi yawa manje ifone ngiva silent mhlawumbe iyafona nje. Njoba ngela. Ake vese akuthanda? Angazi. Noma mhlawumbe ufuna usibuyelane angazi. Kodwa ngimtshela ukuthi mfethu njoba singiqhubeka nempilo aqhubeka nempilo. Mhlambe uke wazama eziphi ezinye indlela angazi ngizochaza kanjani lento le. Mhlambe kube nendlela enenza ngayo ukuthi umntwana yes ayiphuma imali kuwena ubhekelele umntwana mhlambe njalo ngenyanga abone ngeSMS sengena imali ayi ukuthi afona qina duze mhlambe awuke wazama indlela enjalo. Yabona sisiwami bengithi imali ngiyamnika. Usho ngayicelanga. Okay. Bizwe ingena. Lento angazi noma wenza ukuthi so sengimfakelile imali noma wenziwa yini angazi. Because if ingene klo 2 weeks then usayifuna. Kwesisikhathi ingaphelisho lokuqala. Thayazi ukuthi ingane siqede ukuthi ingane yagula ukuthi ngaza ngathi ngicela ukuthi ingane ngiyithathe iye ekhaya. Wanqaba. Kanti yena uyilekelela ngani ingane? Ngoba mekuthi sometimes kuyengapheli nanesonto usefuna enye imali ekubeni uyifakile kanti yena yini ayisiza ngayo ingane njengoba naye owuma wena. Umzali. Yes. Angazi. Lonke icala ezilibeke mina. Yo. So if usisi njengamanje lo ofisa ukuthi ubuyelana naye if akavumi ngempela kodinga ukuthi phela nawe ngeke uzohlala usingle sonke isikhathi. So nomuntu ozolandela emva kwakhe mekuthi lo ezizengayo la akavumi. Yena usazomela njalo indaba yama wengane usizoqina nje shuthi yena uzolokhu ekuhlukanisa nabantu. Angazi shuthi kophoqa ukuthi ngishije ikhadi ngisebenzisayo. Ngoba naphambilini ngazama ukuxhumana nobaba mawengane. So wathi nje indaba yami angeke ingene. Ngoba mina wamushayo. Ngayikhuluma indaba ukuthi angene nje sakhipha okuncane kuzoveza isinxephezelo. Wathi yena ahlangane sidala. Yo, so ke njengoba sinikezele inamba kasisi ofisa ubuyelana naye sike sizama ukumxhuma samthola and akasinikeza inkinga etheni ukuthi afike la e-studio njengoba ekhona njengamanje. So angazi noma ukulungele yini ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso mhlawumbe kuzolunga asazi. Ngamlanda. Ayikho inkinga wammizi. Alright,
sibabukele lapha emakhaya siphinde sinamukele uhlelo esibizwa ngokuthi i-Love Back. Nangoko usisi simcelile ukuthi acela sondele Nkosi yami khona sizokhona ukuthi sikhulumisane naye ubuso nobuso kusolve lokho okade kuyinkinga ekuqaleni ngoba ubhuti ubonisile ukuthi usamuthanda. Sawubona kunjani? Ngiyaphi? Ngiyaphila nami. Ngabe umabani lokho naye? Mamngadi. Alright, ubhuti wamathi? Yebo. Uyajabula umama? Cha. How? Why? Unenkinga eningi empilweni yakhe. Impilo yakhe ayisothekile, ayinawo la yini isiphithiphithi, akazi naye kumele enze njani. Uhlelwa impilo yakhe yena so kuzokwenzakala kanjani? Nahlangana kuphi? Sahlangana eBeach, South Beach. Okay. Ngabe ukuhlangana kwenu ngabe kuyinto ekuthokozisa noma kwayinayo nje ayisasho lutho kwenu? Ayisho lutho kumina. Kodwa ke ubudlelwane benu busakuhle. Zikhona izinto ezinhle okukhumbulayo aseka akwenzela zona nawe omenzele zona nobabili ukubambisana. Zikhona. Okay. Ngabo nazo mhlambe ayisasho lutho njengamanje. Ezami nayo azisho lutho but because mina ngithuluzela ize engisichithe nengane. Yena because ngizomenza umuntu ongenayo i-direction empilweni yakhe. Ufuna ukuhlola umuntu wesifazane so in the future mina naye masixabana uzokwenzakalana. Because ukuhlola umuntu wesifazane oyedwa ayinokubaningi akabhekwa na umndeni lo muntu uyena nje. Kwakwenzakalani kanti? Yini yafike kuwena yathi ngci wabona ukuthi ngingize ngisakhona nhlobo noma kuthiwa kunjani? No, at first I understand if efona ekhuluma indaba yengane. Kodwa manje ingane ino6. Akuyona ingane ongafuna imali njalo, akuyona ingane egqoka iphampasi, akuyona ingane edinga ubisi. Ingane efunda isikole lena, ifunda grade 1 for the math. So understand ingane efunda grade 1 iyafuna ukunakwa into zesikole, lunchbox. But ayikho umuntu ongazisapha. And umuntu ona6 akadli ukudla kwakhe yedwa mhlambe njengobisi nanani, udla ukudla ekhaya sonke. Yes. Yeah, so ngiyaunderstand khona okumele akuthole okuncane njengama lunchbox izinto zesikhathi zesikole. But sonke South Africa ukuthi ikhona imali eyenzana grant. So mawukuthi kuyenzeka esho ukuthi ngaleso sikhathi akanayo imali. Ikhona imali provided by state. Lo mali nayo angayisebenzisa ukuthi apheshe izinto ezincane zengane ngaleso sikhathi. But yena wenza ngathi manje ingane umuntu oyedwa yena kuyona yakhe. Ngazi noma ukwenze ngoba nakho athola ukuthi khona umuntu athandana naye yini noma bekuyinto evele eyenza anginayo show. But ilast straw yakhona ukuthi athola isibindi sokuthi afonele mina. Angitshela ukuthi angingakhohle ukuthi ingane yakhe. Kanjani wayiboneni? Ingane besinokuyithatha for ama weekend or noma ama holiday. Sinokuyithatha sihlale naye. Ngiyayithanda ingane mina nginayo. So bakhona ingane ngiyajabula endlini because khona umuntu lokumkhuza ogangayo nje into ekanjalo encane. So masihambile sekusho ukuthi izitolo sothenga, of course ngizoshootha ngiposte na baba uzoshootha poste. Ingane ngagcina to the point that ngicela sengithengile ifoni because sengiqala ngibonisa uma wakho senenkinga ifoni yengane ibihlala gogwayo kokwabe nginankinga. So if ingane ikhonto eyifunayo ibikwazi ukuthi ihambe kugogo ithatha ifoni ingifonele umfonele baba wayo ingitshela ukuthi baba ngidinga ifoni kanje into kanje sikwazi ukuthi simthengele zona. Manje if ingane inefoni yayo iyazi ukuthi mangidinga izinto ezukuthi kumele ngikubamba. Isiphi isidingo ukuthi yena afone noma ngasiphi isikhathi sithanda ngaso. Akwazi ukufona nanomini nasebusuku. Akwazi ungamfonela ungafona ngo11 unjela ukuthi ingane ayinazi izinto zesikole. Ubungalindi ufone ekseni noma ufone sanesikhathi wayilindi ukuthi uze kufona ebusuku. At first wengangitshela ukuthi ubani wemfonela wangitshela ukuthi una ingane wabahlobana noma wengane but oqale efona wengangitshela ukuthi ubani ofonayo and uthini. To the point that umuntu esifazane nami ngaqala ngasola ngamforce ukuthi ifone ibeka loudspeaker. So ngabona ukuthi okay uma wengane ngiyabazi uma wengane bane drama nami ngumuntu esifazane. So uma enza yonke lo nto leyo ngaqhubeka ngabekezela because ingane bengiyithanda ngaqhubeka ngayithengela ingabe nginankinga. Yes. Nje la kulonyaka nje uqala nje uJanuary nje uthenga ingubo zesikole. Imina othenga yonke ingubo zesikole because baba kade engasebenzi ngoJanuary. Okay. Yes, yena cover lapho nalapho. Yeah, actually ngilapho ngacover everything. Okay. Ingane isikole so this ingeke ibone ukuthi baba wayo kulonye lenyanga afford ngicreate isithombe esimbi phambi kwengane. So ngazama ukucover lokho. But isibindi asenziwe yena ukuthi afonele mina ngisekhaya. Angitshela ukuthi angakhohle ukuthi ingane yakhe. Engathi manje mina ngeke ngahamba umfaka enkantolo ngathi
ngifuna i-custody yengane ukuthi kube yababoy yedwa kanti cha. Bese ngenankinga usengane ikuphi bengenankinga bengijabulela mayifikile waphela. It's not like ingane yakhe sewuyakhe yedwa ngoba nami sengikhona empilweni yakhe naye nami sekuyami. Navela nginayo ingane. Manje yena isibindi sokuthi azangifonele azongithuka ngitshela nabo ukuthi mina nginangane ngenyumba washa wacima kwavutha. Ungakwenza konke. Hayi lokho. For the fact ukuthi ube nesibindi ukuthi ifone ofonela mina. Manje ngitshela umlini wendaba athi kumina naye akazenze njani kade ayizama ukumvimba. Lokho kuchaza ukuthini? No, ngiyakuzwa. So njengoba ula ucelile ukuthi ucela ukukhulumisana nawe, mhlambe usetholile indlela manje azoxazulula ngayo lesi simo lesi njengoba ukubekile kwacaca ukuthi uhlulwa umuntu wesifazane oyi-1 angenayo nane backup ekhaya kubo la ebuya khona. So mhlambe ikhona enye indlela asenayo manje acabangile kabanzi ukuthi ingase imsize ngoba yena ume ngelokuthi usakuthanda. So ngiyacela nje kumuphi ithuba umuphi isikhathi umlaleli usikahle kahle ubizele la ekhaya. Okay. Ngicela ukukhulumisana naye. Yeah. Mamkati. Njengoba nawe usazi isimo ukuthi besikanjani. Kodwa kusempeleni nokuyiqiniso uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Ngikuthanda usuqala ngikubona namanje ngisakuthanda. Ngiyahluleka maningi kakhulu amantombazane la ngaphandle. Kodwa njalo uma ngithatha igxathu ngisinobuyela umuntu wesifazane hlezi kufika wena engqondweni yami. Isikhathi sakusuza sasuka enhlizweni yami. Njalo bengilala ngiziphingu lakhe endlebeni zami. Mamkade angazi ukuthi mhlambe ngakhuluma kanjani. Nawe uzowazi lento uyibona ngendlela engiyibona ngayo. Ngahlulela. Kodwa senginayo indlela ukuthi ngikwazi umvimba ngoba nami singabona ukuthi no seyiphele endlebeni. Usho ngimvimba kanjani? Uqale simoveni. Ngahlephula ekhaya. Wenzani? Ngingahlephula ekhaya. Nani? Ubothi ngatholakala. Uthi ungahlephula ikhadi noma uthi wahlephula? Ngingahlephula ekhaya. Into oyicabanga ungakayenzi uzoyenza. Wahlephula ikhadi ingane ikutholephi? Ngizoqala ngibhalela ku-WhatsApp then bese ngimangishe. Noma ngiqale ngixhumane nogogo wami. Ngoba naye uyasazi isimo sikanjani. Angithi understand ukuthi uma wengane unayo access efonini yakhe. Yeah. If ethole number yakho phinde sizenze vele sentolo ngenze njani? Zoloku uhlephulana namakhadi wena. Ngizokhuluma nogogo wami listing ngenani. Uzothini gogo? Ngizobuyela sonke isitori. Kodwa naye vele ngisho uyazi ukuthi uyasazi gogo isitori uyasazi. Ngimbiyela ukuthi hayi no. Ngicabanga ukwenza kanje. Ngiyakubona hlezi phethele ifoni ingane. Ingane ina 6 akwazi ukukasa ngalo. Nginayo number gogo. If inamba yakhe izohlala lapha efonini, futhi ngeke ibe khona. Efonini engane. Izokwenza njani? Njengoba ngizokhuluma nogogo ngizokwazi ukuyilungisa zonke lezo zinto ezibe phepha amahlomba. Uzokwazi. Angakwenzi. Ngakwenza. I-direction namanje akabi khona, into sayicabanga. Ikhona direction. Yini osuyenzile so far? Njengoba mamgadi kuchazela. Into imani sazoyenza leyo. Ingoma safuna uqanqisana nawe kahle. Ukuxoxisana nami? Ngabe ngekho niyenza ingane mina. Awuxoxisananga nami mhla niyenza. Nayenza nodwa mina ngayifica sikhona. So indaba yakho nobhebi mama wakho eyakho. Kahle kahle. Okay. Ngicela ukuthi uyele kumina konke lokho ngizokulungisa. Ngikuyelelile kuwena inyanga yonke. Mamgadi. Ngiyacela. Ngiyala-understand mina iphuzu lakhe ukuthi wayebuza ukuthi wayesho kanje because ufuna ukuba ne-show mande athathe isinqumo sokuthi uyakubuyisela empilweni yakhe noma cha. So if decide manje ukuthi uyakhona ukubuyisela empilweni yakhe, fangabe isekhona i-plan osuyenzile osuqalisile ukuze abe nesiqinisekiso sokuthi angeke asahlupheka kulokhu okwanihlukanisa. So njengoba uthi unayo inamba yagogo, angazi noma ungazivumela yena ukuthi simfonele ugogo njengamanje kuyokhulume naye siyizwe iplan yakho ukuthi ngabe ime kanjani. Mawungivumela.
nalapho futhi anginayo inkinga. Ngasikho isidingo. Mina sengenzela umuntu olandelayo. No, wena awusafuni ngene kule relationship futhi. Uso-right? Mina ngi-right. Basekuqaleni ngangi-right. Ima, awusamthandi? Cha. Mina bengisho kanje ngesimanga sokuthi bengicabanga ukuthi mhlambe usavuma. Mekuwukuthi ke awusavumi, ayikho into esingayenza. Sikwazi ukuthi sikuphoqe. Asikwazi ukuthi singakufunza lento le. If usuwayigunya kudala, then shoot asinayo inqubekela phambili. Cha, kuzomela ayilungise inkinga zakhe. Maningi abantu besifazane ngaphandle. Lento ukuthi uzocabanga mina uzomela ashesha ngikhiphe. First of all, sengikutshela ke nje iqiniso. Angikho attracted ebantwini besilisa. Yeah? Angikho attracted ebantwini besilisa. Ichaza ukuthi angibathanda abantu besilisa. Manje Kanjani manje? namadide kodwa manje ngididele indlela igqoke ngayo. Why usho kanjani? Angithi ngendlela engigqoke ngayo. Usongibone ngakho ngifaka ingubo. Ngicabanga ukuthi kancane. Kancane. Udlalela enye team? Yeah. Oh, okay. Kanti ubhuti kanti uzomqoma ubhuti kanti okay. Kahle ubisexual uthanda ngapha nangapha noma kwenzakalani? I prefer abantu besifazane. Ish. Usho ukuthi ubhuti awukazi umthanda ne? No. Kanti why usempilweni yakhe? The reason bengisempilweni yakhe masihlangana. You umuntu momnikina umuntu mahlangana ebishi, you not really certain ukuthi lo muntu ukuthanda ngempela because ebishi abantu bahlangana abahlukana especially uma kwama holiday ya December. Ubisho ukuthi mhla 16. So uma sefona esefuna ukungibona sesiqala communicate i-friendship lapho iyashintsha. Yena mase eqala ethi uyangithanda, looking at i-sincerity engiyibonile emehlweni akhe. I couldn't exactly break his feelings ngaleso sikhathi. So cause we should masempilweni yakho uzojabula. So for me ukuthi ngingawalimaza ama feelings akhe ngase ngiyangena empilweni yakhe. Ngangazi impilo yakhe vele ine drama vele. Ngangazi noma wengane unengane, yes ingane nginayo. Okay. Anasele ukuthi ingane ngenza ngigcine nginayo. But lokho doesn't mean ukuthi kuzomela ngidedele umuntu wesifazane enze noma kanjani mina. So yena njengoba ngimbuza ukuthi le direction yakhe injani, it's because mina ngiyazi ukuthi mina kwenye relationship enginayo manje kuyimini umuntu wesilisa ngiyazi ukuthi bengizokwenza njani. I know exactly the steps engizokwenza. Uma nje ngitshela ngani sonke isikhathi wena usuka kanje. Sasingekho isidingo futhi namazange uzibuze. Awuzange nje ukhombisa intshisekelo ukuthi afuna ukwazi ukuthi ngihlobone. Kodwa angimina ngichaza ukuthi noma ngani. Wona ngitshela ngani. Ukuthini? Abantu ufuna uyenza vele uyiyeke. Ngeke uzulunge. Ngeke uzulunge. Imani angikaze Yabona kanti ngisho ngithi ngithanda abantu besifazane. It means i-strength sami siyaningana nesakho. Lento ecabanga ukuyenza vele uyiyeke. Ngeke ulunge. Kanti angikaze nifinyelela ekuthenini nisempetheni nenza izinto zabantu abathandanayo nobabili? Cha. Angikaze? No. Angikaze ngize ngimvumele. Okay. Angazi fancy thathe kanjani le ndaba but ngoba usukubekile kwacaca ukuthi awusayimisele kahle uwenzela omunye umuntu wesifazane ozolandela emva kwakho hayi wena. No. Shoot asikwazi ukuthi siqhubeke nenkulumo because ashuthi ayindawo and ayihlanganisi ngendlela le show ehamba ngayo. So angazi uma uyavuma inbhuti ukuthi simdedele. Hayi inkinga. Okay. Oh. Ngicela. Anginankinga nengane because isangifonela vele bengikhuluma naye. Ukusiza I think it's better uma ungathatha inkinga zami nawe ifake enganeni.
uzoyitshela ingane ukuthi ufuna ukuyitshela, ukuthi mina ngiyitshela ngizoyitshela mina accordingly, because wena ngibona ukuthi uzokwazi ukuyitshela sisi usahlolo mama uzoyichaza kanjani ingane encane. Zama uzobona. So if umntwana siyaqhubeka nokukufonela awunankinga naye? Cha, nginenkinga. Okay. Yazi ukuthi umntwana ona 6 years usehlakaniphile, umuntu omdala loyo. So if eyakubuza ukuthi wena nobaba Ingakho ngizoyitshela mina accordingly ngendlela ekuyiyona. Ngoba yena mase ngithi akayitshele, well usahlele uku-explainela uma wengane ukuthi unomuntu empeleni yakhe. So uzokwazi kanjani ukuchazela ingane nama feelings are sensitive. So if kuhluleka ukuhandlisha umuntu omdala olingana naye uzohandlisha kanjani ingane encane? hayi ngiyakuzwa. Ngiyaxolisa bhuti wami ukuthi kungahambi ngendlela obukade ufisa ngakhona, and ayikho into esingayenza because uyakubeka kuyacaca ukuthi kahle kahle abantu besilisa naye akuhlangani, yena uthandela abanye abantu besifazane. So asikwazi ukuqhubeka siphinde sizulu because asikwazi umphoqelela ukuthi akavumi ukubuyelana nawe ekubeni nake. So ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngingakwazi ukukusiza, and ngiyaxolisa nezindaba ezintsha oyizwayo namhlanje. I hope ekuhambeni kwesikhathi inhliziyo izokwehla kancane kancane. Sithembe ukuthi uzomthola omunye umuntu mhlambe ozothi ne empilweni yakho. Ngiyabonga kakhulu. Umbuka lapha ekhaya, yo bafethu. Yenye eyama episode le engishaqisa kakhulu. Angikaze ngize ngicabanga ukuthi ngiyohlangana nento enje before. Kodwa ke nakho la sikhona today. Ngicela ukugcizelela lokhu kuthina abantu besifazane esineyingane esikhulisayo ekubeni obaba bazo asisathandani nabo. Asingacindezelani bakithi, nathi if asinayo imali asihambeni sobheka isipani, sihambeni siyosebenza, nathi ngoba ingane ezethu sinakekele, hayi ukuthi sicindezele obaba bazo engazi ukuthi ingane zizalwa obaba kuphela, engazi ukuthi thina asizali. Ngiyacela bakithi kube kuyinto esihlangabezana ngayo ekubeni umntwana kufanele akhuliseke ngendlela enhle. Ngiyamcela, angimjaji, angimsukeli, basi ngiyaguqa, ngiyakhothama. Kunabafowethu la abasemajele ngenxa befakwa izimo uma wengane abasuke bebatreat ngakhona if ukuthi uthando alisahlangani. Ngiyacela sithandaneni, sinakekelane, sizwelaneni lapho nalapho. If ukuthi i-relationship yakho ayisahlangani, move on. Musa okuhlupha ubaba bomntwana. Nawe ubaba bomntwana if ukuthi i-relationship ayisahlangani uma umntwana wakho, move on. Zama ukuyincenga inhliziyo. Ucuma ngasahlangani lusuke seningasahlangani. Asingaforced and asingahlukumezani. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyathandana kakhulu. Bye.